Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Khona ubuze ngesibhamu, so ngizothi uma ngilichaza kube ukuthi kuphenduleka nje ngoba baningi abantu ababuze ngesibhamu. Kungenzeka ukuthi-ke uphuphe kunguwena odubulayo, lapho-ke kusuke kusho ukuthi kunento ekucasulile, kunento okumele uyikhiphe ngaphakathi kuwena okanye uxole okanye kunabantu okumele ubaxolele. Unolaka ngaphakathi okumele ulibhodle kahle kodwa ukuphupha udutshulwa kusuke kuyinto embi kakhulu-ke leyo. Ukhumbule ukuthi isibhamu-ke vele siyinto nje engekho yinhle, ayikho sithandayo isibhamu. Isibhamu nje uma uphupha akumele kube ukuthi sibheka ngakuwena, akumele nje sibheka ngawena. Uma uke wakhonjwa ngesibhamu kuzomela uhambe uyobona umuntu ohlolayo, sengasho isangoma, umthandazi, inyanga, uhambe uyombona masinyane nje. Ukuphupha udutshulwa kuchaza ukuthi khona umuthi obhekiswe kuwena, njengoba udutshulwa nje khona umuthi obhekiswe kuwena. Ngamanye amazwi kungenzeka ukuthi uyathakathwa noma-ke khona okugadlayo ngomuthi othile. Uma ukuthi-ke lowo muntu uyakudubula uyakugeja, lokho ekudubula ekugeja, lokho kusuke kuchaza ukuthi-ke khona umuntu uyazama, lokho ezamile uyakushaya ngesilwane noma ngemithi uyakugadla kodwa uyahluleka, ulokhu eshaya eceleni uyahluleka. Maningi amaphupho ahambisana nalawo esibhamu yabo, kube ukuthi uphupho uyadutshulwa ungaphumi igazi, uphupho udutshulwa emhlane, uphupho udutshulwa kodwa ungashoni, uphupho udutshulwa inhlamvu ingangeni kuwena, uphupho udutshulwa ngabantu noma amaphoyisa. Kwesinye isikhathi kube ukuthi uyanqoba khona lapho uthi bayakudubula behluleke uyanqoba, unqoba isitha. So uma uphupha amaphupho kanje kuzomela usukume uyobona umuntu oyinyanga noma eyisangoma ngoba kusuke kungahambi kahle, ungahlali nje. Ingabe-ke nawe unombuzo ngicela ubuze ku-comment, ungakhohlwa ukusubscribe nje ukuze ungaphuthelwa lapha ku YouTube. Nisale kahle.